Siphinde sabuya-ke igama kuPastor Channel ngifuleki siyabonga kubantu abaselekelela ngokuthi benikele kwi-channel. uNkulunkulu akanilonde-ke nibusise nalabo abafisayo ukunikela uNkulunkulu uzonipha amandla. Siyacela ukuthi niqhubeke nizokuhle nizokubalekile ukusubscribe nokulike nokuthi-ke ningaphonsa ijezivaneni. Ya ngike ngakuveza kwi-video ya recently la khona ngiveza ukuthi hayi iyanyuka umqansa uyaqompela ngenxa yabantu abamsensa le number ngendlela engafanele, okwenza ukuthi-ke vele njengamanje ngisabheka indlela yokukwazi ukuxhumana nomuntu njengamanje ngoba ngathi sizoyiyeka leyo vele umuntu angifonele direct ngoba abantu sebakhombisela ukuthi kakhulu kugcwele izitha. Angazi-ke sibangani ngoba lo munye angazenzela i-channel yakhe uma kuthi sibanga i-channel, uma kuthi sibanga whatever lesibanga, I don't know sibangani nalabantu ngoba they keep on calling. Ama calls akhona ayaqhubeka abamaningi. Akhona nje akangena izolo ntambama ebusuku alandelana in a space of a minute, ingene enye call ngenye call aphinda eya futhi kanye lokhu lama calls lawo, 4 numbers in a space of a minute, one ngenele yabo. So aphathe asingene emaphusheni. Usimayedwa Ncube uthi unjani Pastor Sholo uphupha kuprofethwa. Ukuprofethwa ke ngenze kuphupha uprofethwa, ngenze kuphuphe ubhulelwa isangoma, umuntu noma umthandaze ekutshela indaba zakho noma ekutshela izinto ezithile. Yenze abanye babubhiza ngoma, abanye baphupha abathandaza, abanye baphupha nje abefundisa betshela indaba zabo. Kusimila ngaza kwethu, kusimila kuyafana. Ngizela ukuthi ungabese umuntu ethi hey manje mawuphupha ke ubhulelwa isangoma kusho ukuthi no kuyafana. Number 1 asenze kanje, uma uphupha la umprofethi isangoma nombani lolu kupholo hluma ekuprofetha ngoba lokho kusho ukuthi usuke uzothola ini izambulo ezizofika kuwe noma sokunezambulo usuke uyithola ngaleso sikhathi. Amos 3:7 ngoba inkosi uJehova ayenzi lutho ingayambulanga imfihlakalo yayo esincekeni zayo abaprofeti. Usho ukuthi la sokukhona okuzovela khona osukuwaziswa kona wena ngoba ekuprofetha lo muntu lokho ekutshela kona ephusheni kona lokho osuke efuna ukwazi wena ngoba ngeze afike ekutshela indaba zakho. 2 kuyenza futhi uphupha la umprofeti noma lo muntu lo umuntu obonayo kupholo hluma ekuprofetha. Lokho kusho ukuthi ke kunomlayezo obalekile uNkulunkulu noma ke izitshalo zakho ezikudlulisa kuwe ngaso sikhathi. 3 kuyenzeka futhi umuntu ongumprofeti kuPaul uhluma ekuprofetha. Lokho kusho ukuthi ungeze kuzophepha futhi uzosinda ngokulandela iziyalo osukwinikiwe ngoba kuyenzeka amaphupho afanele uma ugula liyavela iphupho lakho umprofeti efike ekutshela ikhambi hayo namathambo lokuthi uzosinda. uNkulunkulu loyo noma isidalo sakho siyakhomba ukuthi nanga amakhamba azokusiza, nayi imihle ezokusiza, nazi washo ezokusiza, ihlanganise kanjena yabona. UGenesis 20:7 uthi ke kepha manje wena buyisa umfazi wendoda ngoba ingumprofeti iyakukhulekela kube uphile uma ungambuyiseli yazi ukuthi kuyakufana ukufa wena nabo bonke abakho. So la kuyasho ukuthi uma lo muntu ekunika ethi yenza ukunokunye usho ulandele lezo yalo sokuyinikweze ilo muntu usuke eprofeti ngaleso sikhathi uyosinda kuleyo nkinga leyo, uyophepha kuleyo nkinga leyo osuke ubhekene nayo noma uyophumelela ngazo yalo sokuyinikezwe lapha ephusheni. 4 kuyenzeka futhi umbuka la umprofeti kuPaul uhlube ekuprofetha. Lokho kusho ukuthi lezi idalo zakho ziyakuqwashisa mhlawumbe ngengozi noma zikupha ikhambi lizokusiza uma ukuthi uyagula. Kusho ukuthi ngenzeka zikutshele ngoba vele kunengozi obhekene nayo noma uyagula ubambekile ubangani neziphi bese zikutshela ikhambi hayi hamba uthathe ukuthi nokuthi uchathe. Number 5 kuyenzeka futhi la uma uphupha la umprofeti uPaul sithathe njengoluhluma iprofeti lusho ukuthi izitshalo zakho zikukhomba ukuthi lo muntu ozokwazi ukutshela igazelo zezinkinga zakho. Ngenzeka lo muntu oprofetha uyamazi futhi uyena kufanele uye kuyeke, uyena ozokusiza, uyena okwazi ukuthi efike kunikeze ixazululo senkinga obhekene nazo yabona noma ungachushisa inkinga obhekene nazo. Isivale ukuthi number 6 kuyenzeka futhi umprofeti kuba uPaul uhluma olubi kwesinye isikhathi uma ekuprofetha uma kuda ekutshela ukuthi wenze okubi nokungafanele ngoba ngeze kuvakashela kuloko kukhomba ukuthi uvakashela umoya omubi noma isidalwe esibi esizama ukudukisa nokulahlekisa. uJeremiah 23:16 usho kanje uJehova seba uthi ke ningawalaleli amazwi abaprofeti akini
benifundisa okuyize, bekhuluma umbono wenhliziyo yabo kungekuveli emlonyeni kaJehova. So kuyenzeka uphuphe izinto kuba kunezidalwa ezimbi ezingcolile la ngaphandle ezifika zikutshela izinto ezimbi, zikufundisa ubuthakathi, zikufundisa ukuganga ngabanye abantu, zikufundisa ukucast ama-spells, ukuqalekisa abanye abantu. Le yimibono emibi, izidalwa ezingcolile, imoya kaSathane, imoya yobumnyama kwethatha. Sibonga kakhulu, be blessed. Kuleka kuyo Jesu,